أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah subhanahu wa ta'ala ukhuluma nami nawe mAfrika. Noma ngithi South Africa. Angisazi ukuthi ngithini. Ngithi mAfrika noma ngithi South Africa. By the way, mangibheka laphana kuma comment bathi hayi babambatha. Le ndaba leyo ukuthi uthi iculo lesizwe alishintshe lithi inkosi sikeleli South Africa. Awukayibeki kahle, angeke bakuzwe. Mawusathi South Africa, igama leAfrika lisasekhona, alifuneki igama leAfrika. Ungathi South Africa. Othi babambatha akusho mina njalo basho kuma comment. Alishintshe iculo lesizwe lithi inkosi sikeleli KZN. Nkosi sikelela amaZulu ase KZN. Or noma laba abazikhohlisayo abazibiza ngamaZulu bengewona amaZulu onke bese KZN. Iculo lesizwe malibe njalo. Nkosi sikelela iKZN, nkosi sikelela amaZulu la ase KZN angewona amaZulu wonke. Amanye awo angogaxekile kwaZulu. So alishintshe iculo lesizwe ngoba mawusathi sikeleli iSouth Africa usafaka uAfrica lo abangamfuni. So wothi nkosi sikeleli KZN noma iKwaZulu Natal. Abanye baba abamazi nalo Natal ukuthi ubani. Onikhaqhela umlando mina nisangane ukuthi lo Natal lo ubani. Onikhaqhela wona lo mlando nisangane ukuthi lo Natal namhlanje enizibiza ngaye ubani. Elinye lamabhunu adla umhlaba wenu. uNatali ke lo enizibiza ngaye namhlanje. Elinye lamabhunu adla umhlaba wenu. Le Potchefstroom enizibiza ngayo namhlanje, elinye lamabhunu adla umhlaba wenu. Angikho ke lapho ngila. Lalela ke. Yonke lento le eyenzeka la angeke ngisathi South Africa. Ngizothi eMzansi. Angisamfuni ukumfaka kuAfrica, ngithi animfuni. Animfuni uAfrica ngithi, ngizothi eMzansi. Lento le yenzakalayo la eMzansi yenziwa abantu bakwaZulu Natal. Lento yenzakalayo la eMzansi yenziwa iqalwe abantu bakwaZulu Natal. Abengenangqondo, abangacabangi, abacabangela izisu zabo kuphela. Ngisanitshela namanje kunabantu abawosopolitiki noma ningavuma noma ningaphika. Kunabantu abawosopolitiki abahlangene namabhunu abathatha imali emabhunwini banike labantu laba abaholi beMarch and March. Ngiyokubuza ningiphalulile. Uma ngabe lokho engikushoyo kungelona iqiniso ngisabuza namanje. Nanka amabhunu namalukuzana namaJuda agcwele lapha eOrania. Nanka amashayina agcwele eSouth Africa. Nanka amabhunu yiwa own amaplaza, yiwa own umhlaba womkhulu benu. Uma ngempela lento ingachaswanga amabhunu, uma lento le ingachaswanga amaJuda, uNetanyahu phakathi kulento le. Nalesiphukuphuku lesebhunu leli eliholiday abathu bani uJohn uStuzan whatever you name them. Yibo abaperpetrator lento le. Ngoba befuna ukuwisa ama-political parties abantu abamnyama kungene bona ba amabhunu basibuyisele back ku-apartheid kodwa iphukuphuka ayiboni. So lalela ke yonke lento le yenzakalayo iqalwe yini? Iqalwe inhlupheko. Yonke lento le yenzakalayo bona laba beMarch bebelambile esiswini. Bona lama leaders eMarch bebelambile esiswini.
Akekho umuntu ozongitshela ukuthi akambonanga ungizwe edrive imoto efonelana nophakela umthakathi ethi kuphi ngiyakufuna ngokulethela imoto yakho. Namhlanje ngisabuza mina wakoShandu, ubani owathenga leyo moto leyo? Lezi ihamba ngongizwe zona ithengwa ubani? Lezi ihamba ngoJacinta zona ithengwa ubani? Ngisabuza namhlanje. Yonke lento iqalwe yini? Iqalwe inhlupheko. So ma South Africans, mina ngifuna ukunitshela ningizonda maningizonda. Yonke lento le ayikho ngabout iSouth Africa, ayikho ngani ingebhodwe eliconsayo, ingezisu zabo. Banipruveleke lokho namhlanje nikubonile. Qhubekani ke nemash and mash. Lalela ukuthi umdala uthini. Umdala uthini? Ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Usathana ukuthusa ngenhlupheko. Subhanallah, usathana ukuthusa ngenhlupheko. Mayesekuthusile ngenhlupheko, wayamurukum bil fahsha. Bese kutshela ukuthi wenze izinto ezi-wrong ukuze leyo nhlupheko leyo iphele. Bese kutshela ukuthi wenze i-corruption. Bese kutshela ukuthi ubulala abantu. Bese kutshela ukuthi uhlukumeza abantu. Bese kutshela ukuthi ulutha izitoro zabantu. Bese kutshela ukuthi uthatha okungasokwakho kube okwakho. Bese kutshela ukuthi uhlukumeza ingane engenacala, uhlukumeza abantu besifazane, uhlukumeza abafelokazi, uhlukumeza amakhehla, uhlukumeza izalukazi. Ukhosi corruption, kungabi nobulungiswa ezweni. Usathane loyo awuzenzi. Ngikutshelile ngathi yonke leyo nto leyo isuka ngo1884 from eBerlin, eGermany. Ngesiphukuphuku esesalala sengathi uAllah ngasishisa lapha esilele khona. Igama laso Otto von Bismarck owakuuye. Ngathi angashe esihogweni la ekhona ngoba kunjenjena nje ezwekazini lase-Afrika ngemsebenzi yakhe. Ngathi ulaka lika-Allah nesiqalekiso se-Allah singawela phe kwakhe. Nabo bonke ababekhona kulowo mhlangano loyo behlanganele ukuthi i-Afrika mayihlukunyezwe, i-Afrika mayiqhekezwe, mababelane nge-Afrika, basixabanise sonke i-Afrika singazwani, sizingelane ngathi singamazimzim njengoba sizingelana nje namhlanje. So umdala uthini? Usukwenzileke lokho oku-wrong okwenzile. Wallahu ya'idukum maghfira. Umdali yena ukuthembisa intethelelo. Umdali uthembisa wena intethelelo ephuma kuye, wafadla nezipho, subhanallah, nomusa wakhe nothando lwakhe. Wallah uthembisa wena ukuthi usukwenzile lokho, buya uzocela intethelelo kuAllah. Subhanallah, wallahu wasi'un alim. Subhanallah, uAllah uyaphana kakhulu ngowazi. uAllah uzokupha lokho okufunayo. Le nhlupheko ofuna iphele, uAllah uzoyiqeda kodwa mawenza ngendlela eright, ungenzi ngendlela errong. Ngoba lokho kwenza kwakho ngendlela errong awuzenzi, wenziswa uSathane. Ngisakutshela futhi isuka eBerlin, eGermany, yeza la eAfrika. Ngisaphinda unitshelile umama uNkosazana Dlamini Zuma. Wathi umdali wadala iAfrika, amabhunu Otto von Bismarck na 14 countries ababehlangene eGermany, bona yibo abakhanda wonke lamazwe la njoba siqabene namhlanje singazwani, yila mabhunu la. So yonke lento eniyikhulumayo mabahambe sekwanele basathathe imisebenzi ini anizenzi, nenziwa inhlupheko. Umdali uyanitshela namhlanje isifikile inhlupheko, uSathane unithusa ngayo. Esenithusile ngayo uyanitshela isolution ukuthi yenzani izinto ezi-wrong, bulalana abantu, nithathe konke okungokwabo, baxoshele ezweni. Sengathi lo mhlaba lo niya-owner. One day sonke lo mhlaba lo sizofa siwushiye. Sengivala Suratul Maryam ivesi yokugcina. Umdala uthi kulabantu laba ababenza i-corruption ezweni, bakhona yini osababona? Kunabantu engibadestroyile, engibabhubhisile, abebenza i-corruption ezweni njengani njengoba nenza i-corruption. Uthi umdali bakhona yini osababona? Bakhona osezwa okuncane ngabo, osezwa isound noma yini abayikhulumayo. Bakhona. Umdali uyabuza. Lalelayo ngukutshela indaba ongayibuzanga ama-Afrika omuhle. 200 years from now, qalela ubale uhlanganise neminyaka yakho onayo manje. Mina ngitshela ngozelwe namhlanje, mayena 200 years uyobe efana noMkhovu, uyobe efana noMuncwi, uyobe efana noTikoloshe, uyobe efana noMantindane, kuyobe kwenziwa ngaye ama-experiment
kuthiwa lo muntu lo wayephila ngo-2026 njengoba nimbone sewumkhove nje eseyisilwane nje. Hlanganisa-ke wena u-200 years neminyaka yakho, sonke sobe singaphansi komhlaba. Mangabe uyobuphila uyobuyilento engikutshela yona. Manje konke lokho okwenzayo ezweni njengoba umoshizwe kuzokusiza ngani? Sengathi umdala angakuvula amehlo, akuvula ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.